So my name is Teresa Sibanda. I am 20 years old. Ngihlala eNjube. Sure. Igama lami uThabiso. Isibongo sakwaMpofu. Mina ngitholakala la number 6. Yayithola. Okay, so mina ngidume ngokuba nguMiss Gorgeous. Yanthola. From iboard yabo iface. Yanthola. Le fashion sense yami idope kabi. Yeah. Thanda makeup, yeah. That chick. Oflexayo, yeah. Amina puta singidume ngokushaya umswenko. Shuthi manje kasilamba ngibiza ngentariyano yathola. Hayi ijuice ngidla kakhulu namanje isalutile yabona. Yayithola ngisho into zase-Italy, into zase-Africa yayithola. Into efana nale ane disc ngiyadlala sho. Yayithola bathi disc dance. Into eshaya endazulu yayithola bathi disc dance into engapheli, into ya overseas. Into enjalo. So what happened in my past relationship is ukanye overpower. You get the point. Ngangimkhulela vele endaweni eziningi. And lifestyle yami wayengayikwanisi, wayengahambelani layo. You get the point. Abantu engichila labo, you know, I chill with celebrities. You get the point. So you know, I feel intimidated. Understand? So me I decided ukuthi since uguy engani akho ku league yami. Yabo. So I was like, mana ngimchiya uguy. Yabo si break up because for me, nami ngase ngifeel uncomfortable. Yabo, mayisenza izinto ezinjalo because you know how guys are. Yabo, bese ufuna ukubonakala ukuthi mina yabo imenya le ngiyami. You get the point. So me ngangela nkingi ukuthi like guy after all. But yena the fact ukuthi ayisefuna uzibonakalisa ukuthi khamba lo sexy lady. Ayifethu, le ndaba ende le. Kodwa ngizoyikhathi bemfishane yathola. Shuthi manje bengijola lo girl yathola. Lo girl ehleze ngitshela ngale outlet bemshiyela yathola. Mina ngicabanga ukuthini? Into yokudlala yathola. Kanti hayi lo mjida uyozongishaya ngestina VV. Yathola masihlukana lo girl ufaka yena vele same day mayishiyana lami sho ngihlangana nabe estradini yathola. So ngama loving and tending lento yaphula uma wami yathola. Ayikhona fithi lo muntu sho Grand Sharp uhamba kula maphayiphi enhliziyo yami ethola namanje ngiyamuza egazini ethola ngikhumbula kakhulu inkinga igama ngilisho ngoba emangilisho bafethu liyasho ukuthi ngiqamba amanga ngoba lo muntu utholakala ku television ethola into efana naleyo. Okay, so for now uguy engifunayo I need a guy loyal, also understand the lifestyle yami in my career, everything engifuna ukuyenza life in. You get the point. So I need a guy ngeke ngithi o yellow bone or dark. You understand? I need I kid yellow bone or dark, yeah. Yeah, uchiring ngifuna kwamanje putas. Khona ngimdinga ethola ukubukeka kumele fane nebhodlela lehenisi ethola ekwazi ukungihlonipha ngoba mina inhlonipho hayi nginayo ethola eningi kakhulu. Uguy labana abathanda ukuchila ekhoneni. Get the point. Yeah, kulelo khana ukuthi uguy yasebenza nge weekend ufuna ukubona abangani bakhe. I don't mind. Like emelabo for isikhathi nje. You get the point. But loana ukuthi vele utshona khona. Even though lo bathoza bezama or lo yabele imali. For me uguy uchile khona and for me it's nah. Awuchera uphuza noma yini ethola. Elokuqala le endomntwana ongagezi fethu. Ethola. Uthi mayidlule eceleni fethu akunukeleli kuyanuka. Yabona? Angifuna umntwana ogezayo fethu ethola umntwana oyithandayo. Yabo? Ukuthi naye kwazi ukuthola uthando phela ngeke ngithande wena ungazithandi. Yabona into enjalo. The reason why ngathanda amapansula is that those guys are like blunt, like baloku like
bahle behlale edabeni. You get the point? So for example, like umuzi uGuy, like siyalalana nini? You get like akalalo kind of ukuthi like even romantic. You get the point? Very yeah. Amapansula for me. Nah. So for fun, me I love food. So I like going out, and for lunch, yeah. Eat a lot. I eat a lot. That's why I'm a bit chubby. So yeah. Amna for fun put us ngiyajiva pura lami. Ethola. Ngishaya isipansula, ngishaya isikhothana ethola. Mangithi ngichilile namajita isihlala idisk. Bathi ibhola. Ayibona into khona. Ya izinto engizithanda nje zombili. A long-term relationship, going out more, eating a lot. Le mali ngiyayifuna, you get the point. So mele kube le mali phakathi. Yabo, because yeah. Ngi-6 kabi ukuthi yesh guys bese ngisafarisha. Yo. Ufuna ukuba yabo kunakekelwa. Yabo, umuntu ozokwanisa lifestyle yami. Ama-future plans bafethu ayalula ethola. Ngimthatha ngimfake kumagogo ekwazi ukubona ugogo obumahaya akekho ethola. Ngiyam-introduce nabo bemazi ethola. Ekwazi ukuhlonipheka ethola. Ngoba masihlangana esiradini yabona manje bengathayisa into eserious ethola. Yeah, I can cook. Yeah, I can cook. Ami ukupheka ngikwazi mfethu. Ethola. Noma cocktail angwashayi. Kodwa mina ngiyenzani? Ngiyadesha shothi manje waletha ugologa inedash aya ngokuphekela khona manje ethola into ezivuthiwe. Ya mina nickname nami nguMashinga. Ethola. Ekasi lami ambiza ngoMashinga inkinga ekukhuleni kwami ethola. Ngiphethe ishingishing bathi bukubu le kusho scroof akusho mina. Ethola into yokuthenga. Ethola izaka inyuku. Ngikhevi. Wadata mina hayi. Wazi ukuthi into yokuqala nje uzohlela njani? Usimayile ethola ngoba ukukhuluma ngiyayikhulumela ethola. And in a S, yeah. Hello bafethu emakhaya. Yebo hayi manje Kunjani? Right. Hayi danko. Angakwazi ukuhlala phansi yabo. Alright, thank you. Awugayi ngithe ngimbona before ekhuluma vele. Ngihle ngabona ukuthi hayi mara lo guy bangisula. Yeah. Ya lengane isho bengathi ngibona ingilosi ayithona. Ngithemba nogogo mangingavela lapha ngaba nesifiso ukuthi ngikwazi ukuthatha inkomo zika baba bo. Ngikwazi ukuzisa kubo nengane. Amapansula, guys, amapansula ngiwancane, like angiwathandi, you get the point. So, before ekhuluma vele hayi guy. Mina ngitholakele la eKasi laba kubiza bathi number 6 ephela ndaba. Okay, mina mphuma eNjubi. Enjoy. Yeah. Sure, at least yabo. Into eyi-1 siphume emakasi. I don't see a future lo umuntu represent igero or like othanda ikasi that I'm from the ghetto too, but no, okay, and no, I'm Bonifacia, cause me like I'm from the ghetto, but angazi isighetto isikhathi samaskhanyi, so yeah. Ya kungcono mama njalo yabo. Angiyajabula ukubona baby girl nokwazi. Nami ngiyathaba. Hayi kuhle baby girl. Ake manje ngicabanga ukuthi singayenzi ibe into ende yabo. Ngikwazi ukuthi njani
ngiphathe grand since nawe ngiyabona manje sengiphathele nento yokugawula yabo. Yeah. At least nami manje yazi ngiphethe intonyana yabo. Ye manje awusho manje ubani uzapheka uzoshisa inyama lapha ubani uzodesha. Me, I think ngizodesha. Yeah, I'll do the pose, yeah. Yeah, hayi nami ngigrand ebhodweni baby. Oh. So manje mina ngizoshisa khona. Ake kuhle. Inkinga lezinto zamangama yabona ngizazi yabo. Bese ngikhohlele kuyafaka lamasosi manje. Serious? Into ngiyenza indaba zokuthi kunayo yabo. Ngiyi-1 nje mina bengishayela ibhota at the same time ngifaka le nyama bese ngiyagawula. Eyithanda. Okay. It's in taste, maybe kuyadlike. Cause what? Hayi lapho ngiyazithemba lapho. Kunjani? Ngine ngihlafune phela. Yo. Ulipanso la. Yeah, inkinga yazini ngikhulele eKasi eGrand Shop. Ngeke ngithi uthi ngiyiphantsula yabo. I was born and raised in Soweto sho. Okay. Manje nje bangathanda amapansula. Hayi phela amapansula siyahlukana yabo. Khona la igebengu, khona la yazini aGrand yabo. Ushuthi manje isipansula yazini. So nuphi? Mina ngiphusha ifashion yamapansula ngisiphantsula eGrand Shop. Yeah, khona ukhwini ngibone ngathi ngiphantsula yabo. Inkinga nje ngikhulele eKasi yabo. Ayisikho ukuthi ngiphantsula eGrand Shop. Eyithola. Igetho nje kuphela. Manje ukhwini mayisho kanje nami ngakwazi ukuthi ngijinje eyithola. Ngifithe lapho ufuna khona. Eyithola. Engenze ngibe ngilomuntu lo ngifisayo eyithola. Uyathanda amalabela ne? Hayi amagama hayi kudla kwami eGrand Shop into ngigeza ngayo yathola ngazi namhlanje ngiphumeleni ngayo. Eyithola. Oh, okay. So namhla ungigqokela impahla ogeza ngazo. Usiza ku date. Hayi phela ngisikhothana yabo. Hayi inkulumo zami lezikhothana eGrand Shop mina ngiyadlalela nje kuphela manje sengithatha serious. Okay, amalabela. Me personally, amalabela angiwazi. You get the point. Me, I'm all about ugayi clean. Yabo. Not to claim like ukuyabe evident ukuthi mara lo guy clean. You get the point. So, ugayi ayena ngizwa uthi ethi yena clean. So angazi ukuthi cleaning njani cause mara mina angubonanga. So yakhona ukukhuluma isikhiwa yini like ngikuzwa like angazi. Isingamla isingamla fethu. Isingamla fethu sangihlola inkinga yazini. Waphuma esigele umnyango uvuliwe yabo mina ngaphuma ngewindi yabo. Serious? Hayi isigele ngizange ngasincane. Okay. Ekhetweni khona yabo. Angithi wena uyazi ukukhuluma isinyama. Yeah, I know. Yeah. Yeah, uzongigelezisa yabo. Yeah. Kancane uzokufundisa 1 or 2 things. So I was safe. Kanjani izinto yakho? Hayi ngiyayizwa. Ngiyayizwa inkinga vele yazini. Lezi zinto ngizijwayelanga mina eshoot manje yazini. Give me the taste yathola mina ngijwayele ukudesha sho. Lezi zinto zama cocktail ukuthi manje siyaqala siyasheka senza njani yabo. Ngizijwayelanga ngicabanga ukuthi bengisho mina ukuthi sizodesha nje kuphela yabo. Manje yabona sesifaka nama ice senifaka nani ehlezi yabo. Isilungu yeah. Uguy the fact ukuthi uthena vele uthanda ukudlala ibhora
nge-spare time sakhe and what egazi khompana namajita. And the fact ukuthi uyasmoke. Awugayi smokayo. No, akakhiseki ugayo njalo. Kafana nokukhisa i-president. Uma ngihlangana nalezi izinto bengingeke ngibezazi, yabo. Izinto friendship ngizenziswa uwe. At least umuntu engatshintsha wona empilweni. Nekwazi ukuqondisa lapha maybe mhlawumbe ngingathiwani futhi maybe nami ngajika kumbe ngidrip yabo. Ngicine sengisenka manje nami sengihamba ngabo Michael Jordan yabona into efana nalezo. Nama snapback ethona. Hayi ngiyakuzwa. Okay. Ngiyakuzwa. So, so udume ngani? Like besides ishisa nyama ni car wash and everything. Ngidlala i-disc ethona. I-disc meaning Ibhola. okay. Yeah, ishushayina. Shoot manje ngishana le talent esha overseas ethona. Inkinga nje manje uyabona ukuthi hey angisena career phela iminyaka ingishile mase sengivela nentshebe. Yabona into khona andinokujayiva. Uyadlalela i-team or something or ngike ngadlala le team le abathini Baroka FC. Ethola ngisasentwana. Nale resta. okay. Mabe ya. Angilandeli ibhola. Awulandeli i-disc ayikho lapho kuzalwa khona le ntwana le abathini nokusintiza ethola. Angimazi. Okay, anyways, yakushap at least. Okay, so nabangani like uyenzani ngesikhathi sakho like spare time, isikhathi sakho sokuzilibazisa or something, yeah. I spare time usho mina ngisichitha ba lempintshi zami. Friendship ayikhona impintshi zami, impintshi yami. I1. Okay. Yeah. I don't vele ngingazi nyani. Hey, suka kude kakhulu, ngeke ngikhuluma kakhulu kusokukhuluma ngelinye la. Umuntu alesivumile yabo. Wena ushunani nge-spare time sakho mama? Ngenza izinto eziningi though, but like ngiyazikhipha out, right? Hambe ngiyekudla. Ngithanda ukudla. Yo, okumnandi futhi so. Yeah. Uthanda igalo mntana? Yeah. So yeah. I go out, eat, yeah. Hayi ngiyakuzwa. Mlalele manje uthanda igalo manje awugawuli mfethu mina sengize ngiyaqeda lapho. Ukho mnandi nje. So yeah, ngithi yeah. Ngoba phela manje ngiphinda into echaza ukuthi shoot manje yazini. Ngeke ngithole second chance nyani i-date nyani yabo. So uthi kwahamba njani nge-ex? Kwahamba njani ukuze you guys cinele ngama-ex or something? Hayi indaba ende le. Akuyenzi ibe short kancane. Mangiqala manje ngiyayikhuluma yabo. Yasho ukuthi manje ngiyashasha. Ngoba le ndaba le mama ngiringa manje yabo nisungizisa ubuhlungu yabo. Mama iligeli yazini. Bekuhlela ngitshela nalo mjida yabo. Angazi ama-viewers bebhangi ngizwe ukuthi ngithini Crenshaw. Ethola. Yilo mjida lo girl. Behleze ntshela ngalo mjida lo ethola. Mayisinini nangazi phela yabo. Ligeli mangishiya same time ethola. Faka nalo mjida lo yabo. Nene mjida ngiyamcava. Siblome kasele one yabo. Hayi into efana naleyo. Yikho bengisho ukuthi abantu mangiqala ukukhuluma ngayo manje engicina sengikhala lapha yabo. Ngizokukhala labantu abasendlini. Ethola abantu abangihlangene nodaba lami yabo. Okay. Hayi ngiyakuzwa. So waba heartbroken. Ayi kakhulu mamazi. So wathatha isikhathi esinganani ukuthi uyile like uphole from the heartbreak? Yeah, inkinga mina sure ethola. Ngi-attack grand yabo.
ngike ngabona ukuthi hayi wena uthande ngenhliziyo ngithanda ngengqondo yabo. Yeah. Into efana nale mangashunanga flop mama sengibona uthanda nama flop so ngikufaka ekhanda yabo ngakufaka enhlizweni. Oh, me, what I'm asking is, wathatha isikhathi esinganani? Khonapho wathi uthola omunye or from that time to khathesi? Ayadonsa into yakhona yabo. Into zabo ma 2 months nyana. Ngisazama lami ukuthi njani. Uthola umaqondana. Yeah, into efana nale manje uyazi. Engathi awukhona. Na, akula nje. Okhuluma ngathi awukhona. Ngiyayibuzela nje. Alright, hayi. Ngiyabuzela nje. Phila ngale. Athi kuphi la eJozi? No? Manje inkulumo. Lama family members angikhaya like abaningi vele bahlala bese SA then beyabuye ngapha behlala isikhathi eside at the side. So babethetha nje. So you know how it is. Mawule into engani yakuchaza la uyagcina, you get the point. So yeah. Hayi angiyabuza. Ezifana nalezo. Yeah. Yawoza. Ngikulalele mamazi. Manje ama-viewers manje agcina sengathi mina ngithanda igalo kakhulu ethola. Mina sekuzaqeda bafethu lekuvuma lokho. Angiyazama ukudla nje kuthi akudleki nje but yeah ngizozama. Yabo so yeah. Uguy vele ngimbona ngihle ngabona vele uthi no mara lo guy kangi afford. Ya kuma cocktail ama ratings lapha na per weekend ngimka 3 yabo 3 out of 5 ethola ngoba lento yakhe ibi taste isho ethola ngeke ngimguy out of 5 my ngimguy out of 5 shoot manje bese ebathini leyo barman ethola ngimguy 3 nje kuphela. Ya personality bafethu hayi ngizomguy 4 ethola ngoba khona into eshotayo kancane ethola. Ya na njengoba eshilo ukuthi ayikhona into eshotayo kimi yabo. Ithi ngimguy 4 1 ngizomncisha 1 uzaba wami ethola. So ukudla kwakhe unprepare khona out of 5 mina ngiyamnikeza 3. Yeah, 3. So personality yakhe out of 5 ngiyamnikeza 1. Yeah, 1. Okay. The reason why ngimnikeza 1 is ngabe ebengaphaphi right bese ngizomnikeza maybe 3 cause sometimes loba personality yakho ingani ishakey lapha laphana but ube humble kancane, you get the point, ube humble. Yeah, idate lesibili bafethu try ngilikhangelele yabo. Second date, definitely no. No. Sure bafethu. Igama lami uThabiso, isibongo sakwaMpofu. Ya mefuli lava bafethu. Ya idate yami yafanda yaga ngibona ngani ihambe grand. Ethola. Yeah, thank you for the foodie lovers yabo. Yeah, sure. Okay, hi guys, my name is Teresa. I'm a foodie lover. But idate time for today uThabiso aka Cisha aka Civovo akazange wangichaza angikho happy angikho right.